Ngizokhuluma ngokuthi being God's stewards. Hallelujah. Ukuba i-steward, hallelujah, is to manage, hallelujah, is to manage whatever lokho okubekiwe phambi kwakho. Hallelujah. So we are God's stewards, bazalwane. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu, umhlaba ungokaNkulunkulu nokugcwala kwawo nabakhile kuwo. Hallelujah. So nathi njengoba sakhile nje kulomhlaba, sisemhlabeni kaNkulunkulu. Hallelujah. Futhi lithi izwi kaNkulunkulu, "Gold and silver is the Lord." Hallelujah. So konke esinakho la emhlabeni, hallelujah, sikunikwe uNkulunkulu, okwaNkulunkulu. To prove, bazalwane, lento engiyishoyo ukuthi we are God's stewards, hallelujah, lithi izwi kaNkulunkulu kuGenesis 2, hallelujah, uGenesis 2, after ulokhuzana uNkulunkulu esemdalile umuntu, haleluya, wadala nensimbi yase-Eden, haleluya, wakuyenza konke nezihlahla nani nani, kwaba kuhle. Lithi izwi kaNkulunkulu uverse 15, kwathi uNkulunkulu esekudalile konke lokho, wamthatha umuntu wambeka in the Garden of Eden. Hallelujah. Maliqhubeka bese lithi ene wambeka in the Garden of Eden to tend and to keep it. Hallelujah. U-NIV version ithi ene to work it out and to take care of it. Hallelujah. UNkulunkulu usibekile emhlabeni to tend umhlaba wakhe lo asibeke kuwo. Hallelujah. Siyazi, bazalwane, from uGenesis ukuthi uNkulunkulu meyekhuluma nolokhuzana no bani, no Adam, no Adam, sengisho ngathi Abraham, haleluya, mesho lo meqeda ukumdala umuntu ukuthi umbekele ukuthi to subdue, to have dominion and all that. Hallelujah. Sikwenza lokho emhlabeni kaNkulunkulu. Haleluya. So nathi lokho esinakho, sinakho ngenxa kaNkulunkulu. Haleluya. UMatthew 25 la khona khona elikhuluma khona nge-parable of ama-tenants, haleluya, ama-talents. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu, inkosi leyo, the Lord yabo, mebanika, lithi omunye wamnika 5, omunye wamnika 3, omunye wamnika 1. Haleluya. Khona le part engiyithandayo, uthi he gave each and every one according to their ability. Hallelujah. So nathi lokho esinakho, we have, uNkulunkulu usinikile according to our ability. Hallelujah. Uyabona ukuthi we can manage lokho amnike kona. Hallelujah. And bazalwane, ngiyafisa ukuthi siyifundise ukuthi lokho esinakho, noma kuthiwa kubukeka kuncane, haleluya, sikunakekele. Haleluya. Ngoba i-behavior yomuntu ukhula nayo. Haleluya. So if ungenzi kahle from the beginning, ngeke uze uthi ngizokwenza kahle ngoba senginakho. Haleluya. If ungayifundisi ukunikela kusekuncane, it will be impossible ukuthi ukufunde ukuthi unikele sewunakho. Haleluya. Ngoba i-behavior umuntu ukhula nayo. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu, lithi ene like you cannot be trusted ngezinto ezinkulu, haleluya, if usahluleka ukumanage lezi ezincane. Haleluya. So yilokho nje, bazalwane, engifuna ukusho. And i-steward, bazalwane, kuleli verse leli lama-talent engilikhothile, liyaveza ukuthi a steward must be faithful, hallelujah, and it must be wise. Hallelujah. Umuntu oyi-steward, ngoba ukuba wise, siyabona inkosi yabo lemeyibuya ukuthi ene ilindele ukuthi bandise lokho abanike kona. So lokho kuthatha ukuthi ube wise, ube ne-wisdom, hallelujah, to grow lokhu uNkulunkulu akunike kona and to be faithful kulokhu uNkulunkulu akunike kona, ukwenze kahle, ukunakekele kahle. Hallelujah. Futhi uNkulunkulu mase seyicela into yakhe, be willing to give him back into yakhe. Hallelujah. Ngoba phela kubi ukuthi umuntu angakunika into, akugadise into, mase seyicela. Manginika nje usiphokazi ifoni yami, ithi ngicela ungibhekele yona ngisaye eThekwini, mase ngibuya sengiyicela phela, you have to give it back, yabo, because it is not my, akusiyo eyakho, eyami. So let us be faithful, bazalwane. Nje unyaka usaqala, sibe ne-wisdom even in handling our finances.